okokuqala asinikeze kona, usinikeze the hope uJesu. Ukuza kwakhe ukuze sibe nethemba. Ukuze sibe nethemba. Ngakho umuntu okholwayo nanoma efikelwa izimo zini ekuphileni akumelanga lahle ithemba. Uma umuntu ephelelwa yithemba lo muntu usho ukuthi akasekho uJesu noma akekho uNkulunkulu noma akanamandla noma ekhona kodwa akanamandla. Ukukholwa nokugcina ukukholwa athi uPaul kukubheka nokwethemba okungabonwayo. Kukubheka nokwethemba okungabonwayo. Toqala flagship yokukholwa kwethu, it is to maintain the hope. Ngeyikhathi zonke nangezimo zonke. Bathi abantu mabecula bathi akahlulwa lutho Jesu, akahlulwa lutho, akahlulwa lutho Jesu, akahlulwa. Iculo lethemba lokuthi eyintweni zonke, eyimweni zonke, eyikhathini zonke, noma sifikelwa ukugula, noma sihlaselwa izifo enyameni yethu, umoya wethu kawuthuli kawucimi ukuthi akahlulwa lutho uJesu. Amen.